alisondele ibala. Alisondele ibala lesithelo. Nibulani lapha izinsizwa zami. Vele nithi ngishazi. Alisondele ibala. Mdabe ngicela uqala inkonzo. Umvangeli umdabe. Umvangeli umdabe akasondele ngaphambili sicela ukuqala inkonzo. Siyabonga sisongenayo mshayeleni ihlobo kakhulu. Konke kahle. Amen bangcwele. Ukhona ofisa ukusingenisa enkonzweni athule nje ufakazi. Ukhona ngaphakathi omama. Onofakazi ukhona. Akekho nofakazi. Akekho nofakazi. Hayi sikhona sophakathi. Cha shothi siyaplanisa phela ngeke. Onofakazi akekho. Othi nje mina ngiyabonga uNkulunkulu ungisize lana. Nina njalo wawina ama-bets ngibona ukuthi ngisizoba. Angisebenzi futhi anidli. Anidli makini. Hayi nemlingo bazalwane besithelo. Hallelujah kanyiso. Akekho nobufakazi bangcwele. Akekho nobufakazi athi ngikhombele. Cela ngicashisela amehlo. Mike yazazi ukuthi yakhe. Mike yazazi ukuthi Unto. Isegameni lenkosi uJesu Kristu sasigcinile. Siyabonga umuzi wethu njalo. Siyabingelela abazalwane. Amen. uNkulunkulu usasivusile namhlanje ukuthi nathi besingalibona lo nyaka wePhasika. Amen. Bona babethanda. Kepha basala lapha besale khona endleleni. Bona basale ngenhloso. Khona basale ngeplan kaNkulunkulu. So bazalwane, namhlanje masikangene sizobingelela kakhulu umkhulu nogogo. uNkulunkulu asigcinele bona. Asigcinele bona kakhulu uNkulunkulu.
nathi bazalwane sikhuleke endleleni esayikhetha esivumeleleni esasenza noNkulunkulu ukuthi noma uqhuzuka kodwa uwe hayi ngomhlaba uwe ngedolo uvuka uzabalala amen ngoba sisemhlabeni akekho umuntu ongathi ungcwele ubhuti muzi manje angizothula ubufakazi bazalwane ngizokuthula ubufakazi ngoba ngize la ekhaya khona usisi obengidonsa nangu lapho sesibona ngubani obengidonsa ngisondele nami ngisabambe lapha nalapha ngoba phela sisemhlabeni ngisabambe lapha nalapha ngathi nama ke ngizoduza kakhulu ngafike ngamukeleka ngezandla ezifudumele ngakho konke bengicabanga abazalwane thina ekhabe sihlala singadlile kodwa kamkhulu angikaze ngize kuprofethe mkhabe ngithi emva ka2 years ngikhona la enkonzweni ayimande ngiprofithelwa ngoba uNkulunkulu kukhona akubonayo kumina so bazalwane bekuzenzakalela nje izinto zizenzakalela nje ingane ziyavuka sesikoleni ziyabuya ziyadla akekho usebenzayo kodwa ngoNkulunkulu nomngena la kamkhulu afika beka isandla nje ungazi uzufuna ukuprofethwa thintwa izandla kamkhulu awungenile kulela sanga watshela inhliziyo wathi inkinga zami engibhekene nakho manje mangena kuleli sanga awuwe qatha ulahleke uwakhulekela ukuthi hey ngiphuma ngaphandle phinde ungithole futhi aqatha ke kulahleke ngiyabonga ngiyabonga bazalwane ngiyabonga kakhulu siyabonga nje uNkulunkulu kamkhulu nomkhulu bazalwane cela simenze abe umuntu ozizwayo abe proud ngathi bantu abasha umkhulu akasenze yenzani umkhulu abe proud ngani uthi noma uhamba endleleni zobumnyama kodwa uthi kodwa mangaseqhamuke la ngenzakalani asimhlonipheni mkhulu gijima ngedolo phansi uzenze isilima kanti uyazi ukuthi umhloniphela ngoba egcineni ngekwenza into enhle ungabi nayo inzuzo yayo egcineni ngowenza into enhle iba khona inzuzo ebakhona bazalwane ngiyabonga sizothini bayede sengcwele bayede
Haleluya bangcwele. Amen bangcwele. Usakhona omunye. Ufumene ukuphila. Ufumene umusa. Amen. Abagaxileyo intsha ayibuye ngapha. Yabo ngoba imile nje abanye bazojoyina ngamuva. Nje kuzoba into enhle egcineni. Omunye uzojoyina la. Size sifike la. Abesifazane layini la, omunye layini. Icathu lesontweni. Amen. Ngicela nobhala bebuye ngaphambili. Khona omunye umuntu engimfuna kufanele athole le mic. Khona ezoqeda nje wesana. Shona phela ukuthi ngila. Sondela. Hawu, akekho ngapha. Nansi amakhamera yambuka, thulani ubufakazi. Sizoqala inkonzo ungafakazile bese ziyashabalala. Awaza Khehlelezi uzobeka. Attention crew. Ikuthule badle. Ngabe kubonga uNkulunkulu kusuka eSwatini. Amen. Sono ngagcina lomnyaka lophelile lapho Friday. Hallelujah. Sono uNkulunkulu uyatihlela takhe indlela semina kufundwe emavi kuvile. Hallelujah. Nginomuntu ke notsatsa kwaba nemavi kakhulu. Hallelujah. Emva nje ke lokhulu kakhulu ufune wathi sinawe esontweni uyela ini. Hallelujah. Yini futhi lo tafika uyizuze nakufundzile. Ungabi isiguqo boy. Hallelujah. Ngoba umuntu lo isiguqo boy akalifuni live. Hallelujah. Bese uyabangala uthi mzukwana afake lo muntu uyofike athini uNkulunkulu noma uNkulunkulu uyokuhlanga ilanga. Hallelujah. Amen. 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 Iziqala inkonzo umphathi omama engaphumanga. Engaphumanga ibandla sekutheshazi lonke. Amen bazalwane. Amen.
ufisa ukuphila ufisa nje ukuphila sibonga ukuphila sibonga uNkulunkulu ukuthi iphasika elidlule lafika mhlawumbe wawungekho la noma wawukhona kodwa ushintsho wangalibona uzothi nje lo uzocela isono sokuthi masiqeda nje la ngeSunday ukuthi kushaya iMonday bese balama awo ukuthi ufuna ukureceive something. Amen. Ngiyabonga ithuba. Amen. Igama lami Khehlelezi Dondo. Originally I'm from Ladysmith. But ngisebenzela eQongo. Khona le ngoma engicela ukucula manje. Ithi lenjabulo yesinayo ifunana ngokuza kuJesu lenjabulo yesinayo ifunana ngokuza kuJesu ngizoqala nje ukuthi kwashoda ubaba Jesus waxatshana ekhaya mase khamba insika kuyaphenduka ekhaya baxabana osisi wami sengusisi omdala ngoba abaphambili amabili abasekho uthe ngoDisemba last year wangibiza omncane ongilama ihlala eSprayview wathi sisi usuhlala la ngoba sasanje logeso woza sizohlala nawe ngagibela wangibeza angizange ngigibelela ngikhokhela ithikithi ngagibela ngaya kwakhe nabazukulu bami unosisi wami osePitoli abazwana nalo ngifikele kwakhe ngithe igama lami umsebenzi yebo kwathi kusenjalo bafona kwafika into ethi ake ngifonele osePitoli wamfonela wakhuluma nalo umlamayo hayi kwahlangana yaphela impi between them yaphela impi babefuna ukushayana ngezandla kube ngangekho futhi isidumbu sasophuma phezulu kwesikababa and uNkulunkulu emuhle ngathi uNkulunkulu ungibekele ukuthi ngisebenze ngalekhaya kube ngithuka sisebenza ngamantombazana ayi4 kodwa uNkulunkulu wenzile umusa yazi makunokuthuka ngaphakathi ekhaya nakho konke ngoba mengazwani ayikho into elungile omunye ubhekele omunye abhekele kuningi uNkulunkulu ngongena kwami la ngisese eJoburg ngibhizi ngibukela umkhulu Khehlelezi amavideo athi lo kodwa yini into yakhe nesidingo liberasi ngithi awulalele sisi akuyilalele lento utheme ilalela bese sekuyiyakhe engasesile yami ayibuke athi Simon uyasebenza lo mkhulu wenu yazi yasebenza ngokutshela amaqiniso atshela into yokuthi yenzeke ngesikhathi esikuthi kanjani aphinda akuphi isolution akachiyi kunjalo akakufuni futhi ukuthi uxabane noma kuphela ukutshela inkinga yakho njengoba injalo so ngizobonga uNkulunkulu ukuthi kuningi angenzele khona umzukulu wami nje kumanje una 11 ebehambile eMozambique trip mina ngakaze ngaye eMozambique lokho ngaba khona and ukunyathela kwami la nabo nginyathela nabantwana nabazukulu bami kube isibusiso empilweni yami nasekwazi ukuthi Monday futhi uyahamba yakucamp avese wafona lo ophethe camp athi lalela
ulwazi usethole isponsor sezombhadela imali ukuthi aze ekhaya. Wathi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba konke lokho akusimisele. Konke engikufisayo. Ukula kangilahla ngikwazi. Yenzika. Amen. Yithi ngisesikoleni mina ke benginalesi sidina sokuthi bengingafunda abanye ozakwethu esikoleni. Hayi bebengangifundisha. Hayi bebengangifuni futhi kube kuya ngabe ngithume ngegate. Kodwa uNkulunkulu wana nami wathi uyayazi into engilethele yona. Sometimes we fight for izinto esingasho lutho. Ngakhonjwa ngaphakamisa igama lami ukuthi ngingene ku-DC yesikole. Wathi lo munye wayiphethe. Akuze lo ufanele ngiphethe bani? Akufanele ngiphethe mina. Ngoba mina ngingasiphatha no. You cannot ukuthi ube nezikhundla eziningi zonke kube zakho. Kuthiwa sinikeze nabanye abantu bawenza umsebenzi, uwenzile umsebenzi. Isikolo sami lesabafundi abashaya uthisha. Angazi noma nayazi le yona. Bashaya uthisha. Hayi baqeshe babulimazi. Ngangikhona futhi lapho ngavikela abanye abantwana. And kaphinde futhi ngabamba izingane sizothengisa insango esikoleni. Ngoba nginethonya lokuthi mangibabamba ngiyababamba. Beza futhi ngabayicala. Ngabamba amantombazane eklasini lami bembenzini. Beza futhi abazali ngabatshela. uNkulunkulu ukuzama ukubonisa ukuthi uyasebenza lento abamthathele leyo. uNkulunkulu ombekile akufini nenibekele. Ezinye izinto sifuna thina ukuthi siyibeke thina. Kanti uNkulunkulu usukazi purpose. And yena uhlala phansi. Head of department mina I'm just level 1 teacher. Kodwa uNkulunkulu uyangiphakamisa. Ngiyabonga konke ngokunyathela kwami la ekhaya. Ngibonile ushintsho emndenini wami. Ngibonile ushintsho esikoleni sami. Hallelujah. Bangayihlabeleli njalo lezi ezimi-CD. Thina sizolokhu sicoshe nje. Ngalena ziyavuka. Manithula ngapha ziyabuya. Ngicoshe. Uzana. Abakafiki. Okay, akekho omunye ohlambuluko. Kodwa siphume enkonzweni evuthayo nje ubani obengaphuma engcweleni lapha. Uphuma nezwayo. Abangena abaphathi siqhubeke. Awubabaleka abaphathi. Awubabaleka abaphathi. Abazalwane lesijwayele le. Senibona ngapha sibe nezihlalo siqala inkonzo sisonto. Amen. Amen. Basayojima ke bazalwane balolisa ngohlelo lenkonzo. Ukuthi sikhona isiprofethi sesiphumile ukuthi lo inkonzo fanele ihambe ngindlela. Haleluya. Amen. Hayi ngalendlela besithi izohamba ngayo izinto zakamoya ziyashintsha. Amen. Haleluya. Asibonge ngibona iPitbull lapha ngaphandle. Sinejericho elilodwa zwi ekhaya. Nalazi iPitbull. Lodwa zwi. Ngizolizwa kodwa. Ngizolizwa. Ngizophuma lapha nje ngisebenza. Amen. Haleluya. Sizoqala inkonzo yethu yanamhlanje yesidlo. Esizobe siholwa yiArchbishop kanye nomama wakwakhe umama leArchbishop abazobe besihola enkonzweni yethu yanamhlanje yesidlo. Amen. Amen. Ngeke sikiyeke futhi ukubonga inkonzo kaDikhona ebinomlilo ovutha kakhulu. Inkonzo yamazwi ayisikhombisa. Amen. Haleluya. Sengikhalela ke abangizwanga.
ngoba ukuhamba kwesikhathi la kuzobonakala ukuthi no khona laba kade bengekho emini khona laba kade bekhona kuzobonakala ungabuza umakhelwane wakho ufakazi wami amen besazongena ngaphakathi ngicela unobhala wasemtubatuba ngicela unobhala wasenanda ngicela unobhala waseMaritzburg basondele ngaphambili amen Amen. kunomsebenzi obalekile la okufanele bawenze bazalwana ngivalile njalo unofakazi usangeza la ngaphambili sisazohlala isikhathi eside la uyoshaya isande isindawo isikhathi sokusaba siphelile manje ningangisabisi ngizoze nisabise nami uqobo ngizoze nginganithembi nanokuthi ngisuka nemthandazo lemakini manje senithule kangaka akekho nje osehlabelela kanti esikoleni nanihlabelelani bathi ukuthi usanazi sabona sesifikile ashaya ihlombe ibanga ngeke singalishaya phela ihlombe lo muntu ulikhandile igama lakhe
abakhethekile ngibingelele omama bezandla umkhala ngibingelele umusha lasesontweni ngibingelele unobhala ngibingelele usonto sikole ngibingelele ikhwaya yasesontweni ngibingelele ama-branch from eSwazini oPhongolo eMtubatuba eMaritzburg naseGoli besendleleni iNanda uMlazi amen Amen. into engijikele emva kwami ngibingelele omengameli webandla ngibingelele amadikoni ebandla ngibingelele abefundisi bebandla ngibingelele abathandazi bebandla ngibingelele abashumayeli bebandla ngibingelele onobhala bebonke amen phinde ngibingelele obhuti esinabo ama-instrumenti ngibingelele nabasirekhodayo egameni lenkosi uJesu amen ngiphinde ngibingelele ububandla bonke bese ngokukhethekile ngibingelele umoya wengcwele esikanye nayo namhlanje haleluya okuyiyona ndoda esifunzayo ubusuku nemini esithi masilele isembathi isigade khona abantu abathi nje mabevuka bese yancapha usathana bethi mabeyolala abanye bese yajabula usathana abantu ke laba ke ongathembela kubona bese ngibuya ngizobingelela iArchbishop umholi wethu umgilwe imanga iAfrika yonke nase-Europe bayamazi zona zonke indawo indumandumane eyaduma ezizweni abanye bathi isihlahla somdlele phinde ngibingelele kanye nomama bakwakhe esinabo la ngaphakathi ngizocela ibandla lonke lisukume libashayele ihlombe amen bazalwane siyabonga sibonga ukuba nabaphathi abanempatho kwibandla nje lesithelo bazalwane sidume kangaka impatho yabo ukubani abekho bona mhlawumbe ngabe hleli phansi kwamaBhayibheli ubani wazi amen ngobizo lwabo ababizelwa lona uNkulunkulu so sasesiyacutha ngaphansi kwalo amen bazalwane sizoqala inkonzo yethu yesibili yanamhlanje siphuma emazwini ayisikhombisa indaba yethu yonke yanamhlanje imayelana nje noJesu owasifelayo haleluya amen sizongena ke bazalwane inhlelweni zesonto sizocela nje insizwa zami uMadlebe asondele ngaphambili uzosibambela nje ikhali bese zoma ngapha bese ziyabusiswa ngokweinhlelo ezikhona zebandla haleluya amen sizohlabelela nje bazalwane inkonzo yokuhloba ikhaya amen aye bobe maike
Okay, ngizama ngikhuluma kodwa ke ngiyambonga uNkulunkulu emuhle. Ngiyazwa uNkulunkulu emuhle ukuthi ngize ngakhona lapha nami ngisaphila kimi. Okay. Ngojehova ukuthi nami ngilapha ngiyamhlangana nomphefumulo ngisaphila. So ngile ngifisa ukuthi simbonge. Ngiyabheka ukuthi nje pastor sombonga. Ngoba bakhona njengamanje abambozwa ngithi sishilo eqaleni enkonzweni yomama ukuthi bakhona njengamanje abambozwa ngalo plastic ucobezelayo siyawazi sonke ngithi njengamanje wasilanje khona ombozwa ngalo plastic ucobezelayo angivele sastring baba angiphe ngihle khona lo mbozwa ngalo plastic ucobezelayo siyawazi ngithi khona lo mbozwa ngalo yamhlophe omhlophe engawubona umbozwa ubhuti wami ngangimthanda kakhulu inhliziyo nami uDogi ngezinhliziyo yami ishabalala
ngathi kanti nami ngelinye ilanga kuyoba njena emgaqweni ngiyafisa ukushonela ekhaya uNkulunkulu angisize ngoba ekhaya ngathi kuba ngconywana ngoba umbozwa ngengubo nje noma ngabe ishiti noma ngabe ile ngubo ekuthiwa yini usongenje kodwa kuba ngconywana loya plastic onozipho Nkosi yami ngiyawusaba so ngacula ingoma ezithi noma kunjena inxa yalabo plastic engababona benzeke emgaqweni kunenye ingoma engizoyikhipha ke bazalwane ngiyathemba ukuthi ibandla lesithelo lizongisupporta kodwa ngakangena e-studio in 2 weeks to come ngizongena e-studio ngiyongena ingoma esengithema ngibuka izimo emhlabeni njengoba ngangithe noma kunje iqaleni isurvive for 20 years le ngoma ingondla ingasarelease njengamanje ngiyabonga isazini bafethu ushuthi ngiyayizwa engiyenzayo njengamanje ngiyabuyela e-studio mhlambe kuma sonto nje amabili alandelayo ngibhale ingoma ngizonitshela ingakaphumi ngeke kodwa ngenizwe ngeke ngicule kodwa ngizonitshela isihloko sayo ithi lesi simo obhekene naso njengamanje sizodlula mina ngiyakholelwa ukuthi ufikile wazalwa angizelanga mina ukuzozalwa ngidle ngiphefumule bese ngiyafa kodwa ngazalwa ukuzophila ngiphilisa abantu ngidle bese ngiyahamba kodwa kukhona iphefumulo ngiyenze njani engishintshile njoba ngathi eqaleni noma kunje nganiphilisa ngithi naphila njengoba manje ngizothi lesi simo obhekene naso njengamanje sizodlula emhlabeni lalela ayikho isituation ezalelwe ukuthi izoba permanent empilweni yakho Oh
ehlise lento ukuze sizombathela sonke. Uyafana nomuntu osho inkosi sihlangene wakwafaya. Bazalwane khona ufaya la ekhaya. Amen. MMI ibandla lama-instrument, ibandla le-Archbishop. Amen. So ingakho kuzosibona sishaya ngapha siphinde sishaye ngapha. Amen. Ngokukhulu ukuphuthuma ngizocela umvangeli umdabe sesingene Zion azosipha unkosi sihlangene. Masiqeda nje unkosi sihlangene umshumayeli uZwide uzobe sekhulekela ibandla ke lizongisiza ngento eyodwa izolalela umthandazo. Masiqeda lapho umfundisi uNxumalo ophethwe umkhuhlane, umfundisi uMhlobo uzobe sesihola ubaba wethu osezulwini. Amen. Amen. Kangizola zola ke kate ngizola zola ke kangizola zola ke
uyise wenkosi yethu Jesu. Wena ubudala kuney'nsuku, mhlaba wawungakasekelwa, kodwa wawusukhona wena. Emandulo babekubiza kahle, babethi uvela imali, ngoba wafika wena kuqala. Phakama baba wethu oyingcwele, yengamela ibandla lakho. Bungubayete akafana nawe emazulwini nasemhlabeni babuya khothanyela. Sibongile thona lethu laphakade athi umhlabelelo uyabathwala bakho, athi uyabahola abasendleleni. Sibongile usiletha endleleni, asikhona izinkinga, sikhona nezinkinga. uNkulunkulu wethu oyingcwele, kodwa wathumela ikhilosi yakho elithi izwi lakho neBhayibheli uyiyanile isikhilosi sakho ukuba sisiphathe ngesandla. Baba wethu oyingcwele, nami ibandla lakho walifela ngegazi lakho, walithela ngenani eliphakeme. Baba wethu oyingcwele, wathi nabasaba seHades, wathi unamnahlula unakulinqoba. uNkulunkulu wethu oyingcwele, yilona nani uNkulunkulu wethu onamandla. Bathi abahlushwa, bathi abashaywa, bathi abadelelwa, bathi abahlushwa, bathi simakade siyafela khona, bathi siyokhona sikhamba ngamadolo, ngoba siyamazi, ngoba sifela eKhalvari. Inkonzo yakho siyayiqala Baba, siyayinikela wena thatha udumo namandla egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha manje naphakade. Amen. Ngiyolizwa umbuso wakho mawufike, intando yakho mayinini emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla Nkosi isinkwa sethu semihla ngemihla, sithethelele emacala ethu njengoba nathi sibathethelele nabasonayo thina. Ungazingenise kulengweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso nguwe namandla nenkazimulo kuze kube. Somebody
Ngiyaxolisa abafowethu sacela nje uqada ngehlelo sabonga kumbangela umdabe kusisihlangene Khehlelezi sozakithi ngifuna nje ukuqeda ngalezi inhlelo bese ke siyadedelana amen ngizocela ubaba umongameli asisholo umbhedesho amen Ayikho yilani Osiphela ibadlalakho uyabona
umkhandlu kaNkulunkulu wonke enkemeni bangcwele. Sengiyaphuthuma bazalwane, angisizi ukubingelela abaholi bami ngokukhethekile ngibingelela Archbishop yethu uBimzozo noLady Archbishop bazalwane. Amen. Ake bangcwele ngifuna ukuphuthuma lapha bazalwane, inkonzo isuka lapheleli bangedlulanga labangcwele. Amen. Singayijumpa zonke izinto kodwa kusesihlangana sikwazi ukujumpa lempedisha sikwazi ukujumpa. Uyazi izwi ngevule mase kubhedeshini nje ngisho inkonzo singaphuma. According to my understanding. Mase kubhedeshini nje kwasho inkonzo sihlangene isingaphuma inkonzo. Bese kusiphelele. Asibukeni ke lapho bangcwele. Ngizofuna nje ngisheshise bazalwane noma nje sibone ngasheshe ngaphuma kodwa uzoyizwa lento engifuna. iJerusalem ayikhalezizwe isisekela sibekile sezintabeni ezingcwele. uJehova wathanda amasaka sesiyoni kunazo zonke izindlu zikaJehova. Ngokuthi umisela ukukhulunywa ngawe muzi kaNkulunkulu sela. Ngiyakubala iRahabi neBhabheli kulabo abangaziyo. Yebo iFilistiya lethile leKhushi ukuthi yazalelwa khona. Kuyakuthiwa ngeSiyoni lona lo wazalelwa khona. Ophezulu konke yakuqinisa. Mhla uJehova eloba izizwe yakubala ukuthi lo wazalelwa khona. Abahuba nabasina bathi mthombe amekulu. Hallelujah. Jerusalem anjalo Jehova waqabantu bakhe ngalokho uze kwephakade ngokuba intonga yababa uhlala phezulu kwesabelo sabalungileyo funa abalungileyo belulele izandla zakho ngokuba Jehova yenza ubuhle kwabalungileyo abaqothe ezinhliziyweni bazalwane uye watha ezokwamukela ibandla lonke ezokwamukela ibandla lakhe. Amen bangcwele. Siyabonga kakhulu. Ngizocela ukusukumisa iArchbishop umholi webandla ezokwamukela ibandla lonke. Ezokwamukela ibandla lakhe. Amen. Enjabulo Yesidlo
Bengingakangeni kusayona. Bengisabingelela kuphi? Bakhona abazalwane base MMI. Yalithanda iBhayibheli lithi ngangidumisa ngayo yonke indlela kodwa uma nibiza igama elilodwa. Amen bazalwane. Ngizocela ke bazalwane ukuthi nalona kade ethanda ukudlala. Namhlanje ukudlala kubeke eceleni. Ngoba ngimubi ngoba siyajwayelana ukujwayelana kodwa makumele ngiphophe ngiyaphopha. Abeni nenhlanhla ngokuba neArchbishop eFrenge. But mase kumele ngibe serious ngiyaba serious. Futhi mase kumele ngiyiqondise igwegwe ngiyayiqondisa. Kunabanye belapha abazomoshekelwa uGood Friday nje soon maduze. Ngoba ngizokukhuza mawuhlula ukuthi ngikukhuze khona umuntu ozokukhuza and ukhona ozophasha soon utshwala ngiphuze mina yenze ngiphuze futhi ngiyamnyanya so ungahambe uphuza utshwala ubuye nabo umuntu ongaphuzi leli bandla liphethe umuntu ongaphuzi so be very very careful indawo usungene kuyona Moses kumule ibadada zakho. Amen. Uma ngiyathanda ukuma lapha. Ngiyakuzwa Lethi iBhayibheli ngiyancema ngithi nikela ngani isizimba yenu. Ibe mnikele njani ephelele. Lingalengisini lelizwe. Kodwa inhliziyo njani iguquka. Amen bazalwane. Hallelujah. Angizwani umuntu ophuma endleleni mina. Amen. Lento esiyenza la bazalwane kunabantu abakhokhe imali abasuka kude. Amen. Kunobaba bemiza abala. Kunamakhosikazi abantu ashiya abakhwenyana babo ezindlini. Bathi beze enkonzweni ukuthi bazobuka wena nje sibusa ngoba ngizokugagula ngegama. Amen. Ngisho ngisheshisa abantu ngithi ukwana nobani mabacaphule nobalahla lemfuleni abe manzi. Leze shoti bashebe manzi. Amen bazalwane. Amen. Ngiyaxolisa bazalwane isilungu sithi first impression last. Nabantu abazongibona ngithethe. Ngiyathetha mina mase kufanele ngithethe ngiqondise igwebo. Angimfuni umuntu ophuma endleleni bazalwane ningixolele. Ukuthi uZayoni ngizalelwe khona. iZayoni isonto kade ngilazi ukuthi isonto elinomthetho. Nanoma kuthiwa unjani but mawufika esontweni hlonipha. Amen. Okokuqala bazalwane ngicela ukubingelela Mama uNdlunkulu, Mama Ash Mazulu, Mama Kalilithi abanye bamazi kanjalo. Phakathi uMama uLady Ash ophethe naye Isithelo, Sikajehova eziyona bazalwane emshayeleni izandla ezinkulu. Ngiyambingelela bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu. Amen bazalwane. Ngiphinde ngibingelele umakoti wami uMagubane Mbali ophethe ngale kwi-MMI naye ukhona ukuthi namhlanje ngivakashe noma egqoke irobe emnyama ngazi noma ngizilela. Amen bazalwane. Amen. Shayele izandla nyaba. Bazalwane ngiphinde ngibingelele abafundisi bami. Khona ngamboni ngiyabazi bazalwane phela bonke kodwa khona ngamboni la uNcumayo. Ayisho ukuthi usebhizi la.
Sithathe kanjani? Kunabazalwane oh mama abazoginqithe bethi beliginqa bebehleba bethi beliginqa inhliziyo zibophile. Amen bazalwane. Phela namhlanje bazalwane isikhathi sami sithi seku 10 minutes to before 1 o'clock. Sibheke enkonzweni enkulu, enkonzweni yomama. Kumele ngelinye ilanga sike sibuze ukuthi yini inkonzo yomama. Ngoba kunomama ukade wayehamba una 10 years 15 years ehamba inkonzo yomama kodwa kayi understand. Moses uyaqonda yini lokhu okuphethe ngesandla sakho? Kunomoses lana abaphethe induku ezandleni zabo kodwa bayiqonda ukuthi lezi induku izona ezinamandla. Khona bomama ngizwa khona bangangizwa. Inkonzo ebalekile bomama. Inkonzo leso ngena kuyona manje. Nenkonzo yomama kanye nenkonzo yoginqa. Ngoba uma kuginqwa kunezinto oyishiya. Uthi umthandazo enguthandayo. Sithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela. Wothula mawufika lapho uJambe ngoba ubathethelela. Umama kade ohamba. Sikulo ukuthethelela. Into encane nje. Maybe mangathiwa abazalwane uma ngelinye ilanga ngathiwa uNkulunkulu mayeza kufanele sonke amabandla sihlangane sonke. Kukhona abangagcina bangambonanga. Ngendaba ukuthi bane pride. Ngeke mina ngize ngiyohlangana nabantu bakaShembe. Ngeke ngize ngiyohlangana nomuntu weMethodist. Ngeke ngiyohlangana nabantu basemaRoman. Ngeke ngiyohlangana neSioni. Ngeke mina ngifuna ukuthi ngihlashaya i-instrument ngoba ngigqoke ikhavela, ngoba ngigqoke LV. Ngeke ngiyohlangana nabantu amashipi nama-weaver shipi. Inkinga siyajajana. Bazalwane, welcome to Isithelo Sikajehova ama-visitor. Abantu abaqala ukufika siyibandla elinganalo bandlululo. Siyibandla likamoya. Hayi bazalwane la nifike khona ke ekhaya la. Umoya ukhona ke la. Nizozwa nani? Umoya yikuba kwawo ke la. Siyokasibhukuthe nje phakathi kwamoya sithi. Sikasibhukuthe sithi. Sesha moya. Oyingcwele sesha moya. Olizayo manje. Oyingcwele. Sesha moya. Elizandla. Oyingcwele sesha moya. Umsebenzi ukuthi sibaqondise endleleni. Haleluya. So masisha kanjena isibhaqa angayithuki ngoba wenza umsebenzi wakhe. Amen. Haleluya. Sizodlulela phambili nohlelo lwethu. Ngizocela umfundisi umhlolo from eSwazini sizothulela nje abaholi bonke besithelo kanye nomama abahambisana nabo noma ababambisene nabo. Amen. Sizawuphakamisa izandla zethu namadolo sikukhozame. Yes,
angithathele lithuba ngivusele enkosini yesonto Archbishop egameni lenkosi Jesu amen. Amen. Ngingakhuluma kakhulu bazalwane ngicela kubika mengameli wami baboncumalo bazalwane akasilo lunge kahle mkhulu akasilo kahle mkhulu okhona ungale lasiphumule ngakhona bengicelile kumengameli bakuSpiya uthi nesimbeke emthandazweni solafikile bazalwane akafuni ukuresponda kahle amen bazalwane Amen. Sathumele naye ukuthi abamhlole ukuthi ngabe sokunjani abetha simnike 2 hours yabe siyasijoyina amen bazalwane Amen. Ngakamhlongo bazalwane ngisuka eSwatini amen bazalwane Hallelujah. umama ukhona nangumfundisi Mhlongo nayo phakathi kwethu amen bazalwane Amen. Bazalwane ekuthula abafundisi amen bazalwane ukuthula abaholi cela nje ngaphuthuma lokhulu bazalwane amen bazalwane Amen. bazalwane ngicela bazalwane kucala ngithule umfundisi Makabula usuka ebandleni laseSwatini bazalwane namama wakhe uphakathi kwethu amen bazalwane Mbuye bazalwane sishaya izandla mase simboni la simbona. Mbuye bazalwane ngithule umfundisi wasekhaya esigodlweni ubaba uSpiya amen. Ngibuye bazalwane ngithule umfundisi wethu umfundisi babukhumana from Tuba. Ngathi noma kukhona emphakathi wethu bazalwane. Nasi sandla bazalwane amen. Sondela mababona. Amen bazalwane. Amen. Mamfundisi wasemtuba. Amen bazalwane. Bazalwane ngibuye ngethule umfundisi ubabulukhele from Menanda. Amen bazalwane usengekho phakathi kwethu bazalwane. Ngibuye bazalwane ngithule babumalinga wasesigodlweni amen bazalwane mama wakhe ukhona bazalwane haleluya bazalwane ngibuye ngithule umfundisi ubaba uNtombela from Johannesburg haleluya mama wakababa uNtombela mamfundisi haleluya ngibuye bazalwane ngithule babudlami Dlamini bazalwane wasesigodlweni amen bazalwane ngabe khona bazalwane haleluya ngibuye bazalwane ngithule idikoni lethu ubaba Majola mama ukhona bazalwane amen bazalwane ngibuye bazalwane ngithule umvangeli baba uMdabe wasesigodlweni amen bazalwane ngabe khona baba uMdabe bazalwane ngibuye bazalwane ngithule babuzwide umshumayeli babuzwide wasesigodlweni amen bazalwane amen bazalwane so itsendile lenkulumo nakathi bazalwane amen ngibuye bazalwane ngithule
umshumayeli baba Sukati from Swaziland. Amen bazalwane. Namakakhe bazalwane ukhona phakathi kwethu mama Sukati abakaboni mama Sukati. Ngibuye bazalwane ngithule umfundisi babungwenya. Babungwazi. Hallelujah. Mam Fundis. Ube nemfundisi bazalwane babungwenya. Amen bazalwane. Amen. Angazi noma mama kakukhona bazalwane. Bazalwane landele umfundisi babumbatha. Hallelujah. Kube nomfundisi bazalwane babuzondi. Ube nomthandazi ubaba umnyaka. Ube ngiyabathi mhlawumbe bazalwane ngangithi Yesu langa lo Mamfundisi kaSibhengu. Bazalwane. Solise kakhulu mamthembele. Amen bazalwane. Amen. Dalele kuthi mamthembele abazalwane. Amen. Hallelujah. Mase ngimathe niyafunda ngifunza kahle. Akumnyama Professor Archbishop B Mzozo nabonke osikhathi bakhe bazalwane bonke labasephakathi kwethu egameni lenkosi. Amen.